And you need to understand the one mlaleli ekhaya. Uma sikhuluma nge-fallen angel, you need to understand ukuthi sikhuluma ngebhingi endala. Sikhuluma indala kakhulu i-fallen angel, yabona ke lonto le. Akuyona into edalwe kanye nomuntu. Umuntu ufike ingilosi zikhona emhlabeni. Understand alone. Umuntu ubumba kanje uNkulunkulu yambumba ziyabuka ingilosi before zibe ama-fallen angel. Hi, my brother. Asiva the show. Sonbona next time babu. Aku sesithumela nge-lightning. Yeah, ne. Yeah, Shaila. Shaya phambi kwakhe kaKenneth. Yeah, I know. Hayi bafana lento yabona manje hey. Mina makamera. Akafana ayisithinta khona. Asithinta silonde. My brother sokubona mawubuya ne.